Mlaleli, uthi ubusuzwile ngomdonso wemali kaBabu Dokotela. Umdonso unamandla uma ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho. Sewusiza uxhaxha losomabhizinisi. Yadonsa amakhasimende wenze inzuzo ngokusheshsha, ukudonsa inhlanhla kwi-gambling, promotion, amathenda kanye nasebandleni. Ngeminye imininingwane sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816 076 555 8577. uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu wesizwe, Babu Jabulile umfana omuhle ungathi ekhehlela umlona umzukulu kaMancengezi. Namhlanje sibonga kakhulu ukuthi siyakwazi ukuthi i-channel lethu iqeda boom u3 years full. Ngoba last year we 2 years now, we completing another year and kungamandla kaNkulunkulu ngoba i-channel lethu njalo mhla 15 sisuke singasashuthi kuze kube seshutha unyakeni ozayo. Nakuyona into eyenzelwa endlini, yenzelwa e-studio. Ake ngivezeke uBabu Dokotela umelaphi wendabuko uyinyanga eyahlulwa isikole semncane ithonga livuma ukuthi ngiqhube nesikole ngine primary level of education. Ngisho ukuthi ke konke ke enikwezana icategorize la ukuthi abasekhukhulela ngathi ngekula ko 4 5 ngabona qhathwa abafana ngashiya phansi uform 1 angibangisaya kuyena kodwa ithonga laqhubeka la ngifundisa izinto eziningi namhlanje nami ngizimphatha kubantu. uBabu Dokotela umelaphi wendabuko ezinyanga and then I'm only one uma befika la belungu laba base Russia Leningrad ngaba omunye wabo ozofundiswa into esibiza ukuthi i-dance and digital therapy, and then I was a qualified and a certified dance practitioner in KZN as well as in South Africa. We were less than 10 a class in, but we made it, and then I was also the one that was helped by Dr. Lona Mudurai about studying of hematology and pathology. Now I'm doing my own peripheral slide. If you figure patient okay, lo muntu lona unento ukuthi ngithatha amagazi ngimride ngikwazi ukuthi wow, and inyanga kodwa still in a primary level of education. Namhlanje I've established myself in a sense that I'm making sense to a lot of people. I'm making sense to a lot of people, and I came to an office whereby I have to learn how to forgive and forget people, and then I've been cornered by abantu engibasizile, but and then ngabaxolela and siyahamba futhi nabo, but I know ukuthi angikhohlwa ukuthi wenzani, but ngiyaxolela wakwenza but angikhohliwe kona ukuthi wenzani. Babu Dokotela namhlanje uphethe i-show azoyenza e-channel Babu Dokotela lapho sithi khona Bano Mehluko Labantu. Bano Mehluko Labantu. Ake siyikhulume lento lena. Sinabantu abadlala itokfela. Sinabantu abadlala itokfela, sinabantu abanamatafula, sinabantu abanamatekisi, sinabantu abanento ukuthi nokuthi, but sinabantu abangenako konke lokho. Abangenako konke lokho. Literally abangenako nje futhi abangakufuna ukwenza labo bantu banezigubhu. Labo bantu banezigubhu. Believe you me, do not be fooled. You cannot contest with someone on a scoop. If ezokwenza into ngendlela ekahle, I will understand. Mhlazana wa understand, you'll be surprised. Yabona ngeke ngafika endaweni esibiza ngokuthi inyarime. Laphana ngafundiswa umuthi owesigubhu. Kwakhiwela umuntu isigubhu. Maybe zokwakhela isigubhu laba bantu bathatha isigubhu esi-empty basithathe nje phambi kwakho bakufakela usawoti bathamba wena othenga usawoti uhambe nabafana bakhona ubuye nosawoti orafu basifake la phakathi. Awu understand kwakhiwa isigubhu ayikho into enye ezofakwa kuzothathwa lesilwane lesi siphila sifakwe la phakathi sifakwe la phakathi mase kuthatha usawoti ufakwe la ugxathi ngqingqingqingqingqi mase bethathe umhlaba siyawuhamba futhi bathathe upopo osemncane upopo mase bethi thatha lo popo le bawubeke etsheni bawugxobe mase bewugxobile mase bezofaka ke ezinye inhlamvu ngeke ngizisho ngoba ngifuna ukulimaza umsebenzi wokulapha mase bethi hamba ke manje ke uya entabeni ke manje either isemini noma isebusuku abanandaba bona uye entabeni uyofika uhlala etsheni ubeka lesigubhu la phambi kwakho ngalo muthi okade ugxoba uyageza kunamafutha abazokunika wona abovu
ozowathatha lamafutha lawa uwabhixe emzimbeni nje emzimbeni nje kahle. Uma usuthatha lamanzi lawa uyageza, uyakhuluma uthi bonke abantu abahleli phezulu kwempilo yami, abantu abahleli phezulu kwemali zami, abantu abahleli phezulu kwento ukuthi ngithi namhlanje ngiyabasukumisa. Uyageza usho uthi nasi isigubhu engisilandile ngalesigubhu lesi ngithi bonke abantu ngiyabasukumisa, bonke abantu abafuna ukuzokulashwa kumina, abaze esontweni lami, abahleli njengamanje abengezi ngithi abasukume beze kumina. Uyageza isigubhu leso and ngangibuka ukuthi isigubhu asidingi imithi ewu99.9. Isigubhu ngumuthi owodwa nesilwane sodwa siyasebenza nje isigubhu engisho ukuthi abantu abaphethe izigubhu abantu esibahlonipha kakhulu, ngoba kunabantu abaphethe ama-radio community radio channels stations ngesigubhu banezigubhu labo bantu. Lezo izigubhu zenzani na? Azenzi ukuthi isiteshi asilalelwa kakhulu, sidoba abantu abazo-advertise kwi-station sabo. Isigubhu leso. Kunabantu abanezigubhu zamabandla esiyibiza ukuthi ama-crowd puller and miracles and wonders. And isigubhu leso sizokwenza leyo nto leyo. And then kunabantu abanesigubhu saka-transport esithi senziwe nge-collision la kushayisene khona imoto, kufuneke leyo nselela yakhona leyo izofakwa lesigubhini ukuze uthi ezakhe imoto zingashayisi. And isigubhu leso sinezigubhu ezenzelwa abantu abathi bafuna ukuhlola, bahlole ngezigubhu. Isigubhu leso sinesigubhu somuntu othi ufuna ukuba isangoma esinamathwasa amaningi. Leso sigubhu mesizokwakhiwa kufuneka la kade kugida khona amathwasa. Kufuneka izibi zendlela la ziphambana khona kanje. Kuzofuneka izibi zasebhasini, zaseteksini, zasemole zihlanganiswe zonke ndawonye. Bese kufuneka umhlwehlwe osebenze imbuzi esetshenziswe kade kuphothula amathwasa, kufuneka lo mhlwehlwe bese kwakhiwe isigubhu. Isigubhu leso engisho ukuthi isigubhu siba endless and infinite. Then bese kuzoba khona isigubhu ozothi uma usakha ufune amaqanda onwabo. Isigubhu leso uma uzosakha lesiyana sifuna amaqanda onwabo nonwabo olomisiwe, dry chameleon and eggs. Kungene la phakathi izogaywa ke lento imisi ifakwe la phakathi esigubhini. Leso sigubhu leso isigubhu se-crowd pulling. Kuzoba nesigubhu esithi mesakhiwa lesana ke into embi ngaso ingathi mina bangasenza abanye, mina ngeke ngisenze. Uthatha usawoti oraf, uthathe unwabo, uthathe alligator pepper, ke ngisho ukuthi engake uyigaye yonke lento uyifake esigubhini. Ukuthatha lento uyifake esigubhini bese uthatha isoso nje noma iliphi isoso usibeke lelo soso le. Uma usuthatha lento amafutha la asetshenziswa amashangane kakhulu ekuthiwa i-palm oil ubeke la lesigubhu uhlala phezulu kwe-palm oil. Uma uzophuma kuzoba nenkonzo enkulu. Lesa sigubhu ke eseprofeta, lesa sigubhu ese-offering. Lesa sigubhu uyahamba uye lapha kusona, ufike ukhuluma udipha umuno wakho kanje, uqala ukhothe umune, umuso ufaka la phakathi, umuso uthi uphinde ukhothe, ukhulume ubheke east, west, south, north. Uyakhuluma kulesigubhu lesi. Lesigubhu lesi uma ufika ebandleni askeje. Umnikelo uzobe uqoqwa ngamabhakede uyothelwa lapha kulesitsha lesesikhulu. Bazonikela abantu like stupid, like crazy. Kanjalo isigubhu leso. Isigubhu leso. Bazonikela abantu like stupid, like crazy. Engisho ukuthi ke leso sigubhu leso ke into adala ukuthi ngingathandi mina ukusakhela abantu angazi mhlawumbe kuyingilimazile lento ukuthi ngingayi esikoleni kakhulu. Mina ngiyithanda into enobunuku kancane. Angeke ngiludlu nabo mina. Ngeke ngiludlu nabo. If ngeke ngiludlu nabo nawe ngeke uzoludlu nabo. Into mina engakwazi ukuyidla nawe ngeke uzuyidla. Lento uzolonga ngicophoza lapha ngoba kunonwabo ngikhulume nonsense abasimba lawo. Kunesigubhu abasakhayo. Lesi ke sakhiwa ubaba kuthiwa uNkosi uyindawo. Usendaweni yaseZavara eMamboni.
Uma esakha lesigubhu sakhe ubeka iglass la abeka iglass la abeka iglass la abeka iglass ihlala phansi kwamaglass bese efaka amanzi la abe waf. Uma esefakile lamanzi lawa usezobe ekseni usuyalala angizwe ukuthi ngithini uyalala ebusuku uma uvuka uyachama ufaka umchamo la ufaka umchamo la ufaka umchamo la ufaka umchamo la angizwe ukuthi ngithini kuwena usuzokhuluma nalesigubhu ke uyakhuluma nesigubhu lezi zinto lezi zimela four corners of the earth and uyayiphuza lento uyakhuluma ukuthi in east I need this uphuza enye uthi west I need this south I need this north I need this ukhuluma ngokwama spheres abantu abeza kuwena geographically ba affecta wonke ama corners kufika umuntu oqhamuka emaputo kuqhamuka umuntu oqhamuka eWorcester uyabo sekuyi east ne west kuqhamuka umuntu oqhamuka eZimbabwe sekuyi north kuqhamuka umuntu oqhamuka eThekwini uswabambile amakhono omhlaba leso sigubhu ke leso sakhiwa kanjalo but angiwasha ama ingredient akhona ukuthi yini efakwa phakathi engisho ukuthi uma unesigubhu you will always be different kunomuntu ongenaso isigubhu and abantu beyigubhu ibona abaqashe ingane zethu base ingane zethu zisebenza kubona abantu abanezigubhu they are running ama call centers i-call center idinga isigubhu kanjani na Babu Dokotela i-call center ifuna uthole inyosi ezahlukahlukene Babu Dokotela ngizothola njani inyosi ezahlukahlukene inyosi ine DNA eshiyayo get the raw honey from different countries yes thola inyosi zase New Zealand Canada China America South America buy honey order honey and le honey le uzoyifaka yonke la kule sigubhu and uma uzorana i-call center yakho you be receiving calls kuwo wonke noma countries wherever you order khona lokho and then ungabi interested kakhulu lokho ujule lenyosi lase Africa because we are not interested kuma shillings and kwachazi yonke lomsangano lo we are interested in dollars and euros and that is why we have to affect those countries order their honey uzofaka lesigubhini igubhu abantu abanezigubhu ibona aba establishe kakhulu even abantu abasema parliament imajority yabo ifakwa abantu abanezigubhu ibona bahamba baye kubantu abanezigubhu afike babagcabe o showing that ukuthi mebegcatshwa futhi abafihlelo kuthatha isigubhu socotshoza emanzini ebhekile akafihlelo mase thatha sibuyise isigubhu ngaphakathi isigubhu sinamandla ukukhuphula umuntu isigubhu sinamandla okuwaste umuntu because igubhu abazithatha abantu bazithatha with greediness athi ngifuna isigubhu esongenzela u10 million sizowenza simshaye phansi kodwa sizowenza mase siyambulala kodwa ngiloko ngesigege sizokwenza ngoba yena usuke wangafuna ukukhula ngegubhu ubese nofuna athi hayi ngifuna inkunzi la ekhaya kanti befuza athathe le igubhu ezilapha phansi lokho ekhuphuka nazo ke lokhuphuka nazo kuze kufike la ekutheni ke igubhu sakhe sesingakwazi usimenzela icapacity into engaka engisho ukuthi ke mina ngikubona kuyinto eright ukuthi sithathe ngibona kuyinto eright ngoba njengamanje thina sakhe isigubhu esisibiza ukuthi umasheshisi esheshisa impilo umuntu ofuna ukusheshelwa izinto usenza umasheshisi and umasheshisa trust me with this igubhu ziya depreciate umasheshisi uphume ngiwakhe mina kade u20000 usuke 20000 u30000 manje angoba ngiyisoli futhi angixolisi ngiyayazi into engifaka kumasheshisi angeke ngikwazi ukuthola wendawo kodwa ikhona kumasheshisi and isikhiphe indoda endala indoda edla amazi usigololo semhlamovu and then mayiphuma le ndoda isiphuma nesigubhu sayo manje ngoba sesikuphrovile lokuthi le ndoda iyaphuza ifuna ukuthi ibe nesigubhu sakho ukuthi engahluphi miphuma indoda edla amasi njengoba sizobe sibanike nje abantu ngoJanuary izobe iphuma nesigubhu sayo kodwa before sekunike futhi izoqala ngithi mina ngizoyithumela kwakho le ndoda ngizoyithumela kwakho iyohlola ukuthi izokwazi ukusebenza ime ngingekwazi futhi ngizokutshela ukuthi ibuye ithenge izikwazi wena ungithengela ubisi ungithengele ulamula phela ubeke ekhaya ngizothi kusebenzise ungithengele ukhamba lobumba ungithengele ugologo bovu clip rift ukubeke ngizowathuma mina lamadoda ngizowathuma kuwena lamadoda and mengithanda ngingawathuma ngithi afike alale nomngakho ukhona athi umkakhe ehleli kusofa enibuka ibhola wasalala uyabona uvula imlenze uyivala imlenze athi ngafa babani isilwane kanti isilwane ngisithumele ngamabomu ekhona omunye ekade sikhuluma nakhona insizwa elana ka ulun kanongoma iyathakatha kakhulu
kakhulu uyabona ubaba uNtsibande uyaziwa ngokuthakatha uma ufika nje rank yakanongoma ungaloko ngifuna ukufihlela uma ufika nje rank yamakanongoma kosomantekisi uthi ngale ngasesibhedlela kunobaba ekuthiwa uNtsibande ngicela ningiyalele yena kuthe ubaba Dokotela nobaba ukugangile uyathakatha uNtsibande wangifundisa mina ukuthi umwakha lamadoda Msholozi wathuma ukwatshela ukuthi afika ashaya ingane ngestroke khona umuntu ezobona ukuthi lento iyasebenza khona ezobona ukuthi iyasebenza lo baba wayakha lento wathi yabona ke la uzothuma yakhe lo uyithumela ifika ishaya ingane ngestroke ngithi umuntu usazobe esazela ukwenzani kumina uma sokuthi uthi phela usuke ufuna ukubona ukuthi ingane iyasebenza umtshela ukuthi hayi onginika ingane yodwa yakho nginika igama ngikushayela ngestroke ngizothuma lamadoda kodwa okusho ukuthi angikwenzi ke mina lokho ke ngisho ukuthi nina nifuna umuntu othakatha ngempela hambani bamtsibande uma ufika kaNongoma erank usho ukuthi kusho ubaba Dokotela channel wathi uyathakatha lo baba ukwazi ukuthi imoto bezilandelana emgaqweni udriver awusenayicishe le moto engaphambili ungayiboni uthi apha ishona phi le moto izothi imisha amahams ungayiboni bese ungene ngemva kwamuntu aphuma kudubula ukuthi uyangidela msimbanyo ngishayisa ungibona kanti uve sene wayicisha le moto sayibonanga ngisho ukuthi abantu abagude ngalondlela ekuthathe and then uma sifunda le mithi sihlala nabo ngiyakuyena nje uNtsibande nje kuDecember ngohlala ngoba ngifuna amalumbu kaJanuary kodwa hayi ukubulala abantu ngifuna amalumbu kaJanuary azokwenza ukuthi wena udilize umthangala ukuhlupheka ubaba Dokotela bawesizwe ojabulile iba naso nawe isigubhu siyabonga Mlaleli uthi ubusuzwile ngomdonso wemali kaBaba Dokotela umdonso unamandla uma ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho sewusiza uxhaxha losomabhizinisi yadonsa amakhasimende wenze inzuzo ngokusheshsha ukudonsa inhlanhla kwigambling promotion amathenda kanye nasebandleni ngeminye imininingwane sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816 076 555 8577 ubaba Dokotela uyindlondlo kwezokulapha